Ongikhalela amanzi. No place like home. Kumbula ka. I'm sorry, guys. My next. If we listen. We are back. We are back. Trigger how we are delayed. Fortunately, please take up on Teko. She's not. Oh, what's happened? So beautiful. Thank you so much, guys. Everybody, let's have the screen. Let's have the screen. No place like home. Kumbule kai. Intombi qom. Nganasis bye. What's that? Cha. We are meeting. We are meeting, Kamu. Kamu, we are meeting. Mama unjani? Ngiyaphila Mthombe. Nonjani? Oh. Hi, Cassie. Hi, Fortunate. How are you, gorgeous? Good, my queen. How are you? Lovely, thank you. Hi, Kamu. Hello. Mama, ngizamula khuzane lana uCase sheni namabhadi lengane yabantu. Ngizama ukutholela umuntu kodwa naye sengiphoxile manje ngoba sethi kuyena ufuna uku-experience manje uyasho mfethu ukuthi wena ufuna ukuthatha i-education yakhe uhambe nayo ufuna uku-experience ngami nje uyabona Thombe ngajola namantombazana straight bangihlephula inhliziyo ka ngiyabayazi uzoyithatha education yami ayisemthatha nje Oh Kamu ugada Mthombeni uzozithathela yena wena akafuna Mthombeni uthi ufuna uKamu Kamu gani mina ngiyindoda eganiwe phela Kamu Awufuni case wengafuna ukuphumela ngithi phela uKamu mina noKamu sikanje uyangithika nami Nolimi mina umfowethu lo umngani wethu lo ninjani Nolimi Nolimi kaSpedi rimunwana lelinala siyazwana siyakhalokanyana Kamu nalena rizinyo ligamu lempumelelo into ezingahlukani impela bakodwa kithi wena hayi ngiyadlala Mthombe hayi Casey wa usabathi impumelelo nje umuyenze Ngimfuna at all cha ngimfuni nje Wangifuni angazi ngimfuna anginamabhadi ngimfuna into namabhadi uba lona usenamabhadi manje ubona amabhadi angifuni ngathi nje Casey sisi ngiyeka nawo amabhadi kuthi nje amabhadi wani wena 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 nje umuntu ongebona ukuthi okay